Yabona ezinye izinto zisuke seyidinga inkani yakho. Zifuna inkani, zifuna ulwe. Ngiyakhumbula lo wesifazane wavulwa iphonsi enyaweni zikaJesu. Itholakala lapha kuMark 7 indaba yakhe kuverse 25 lithi wayigulelwa indodakazi yakhe. Indodakazi yakhe inamadimoni nomoya abangcolile bavulwa iphonsi enyaweni zikaJesu. uJesu wathi uyamchitha, owesifazane wangafuni ukuchitheka wathi ngila Jesu uzongisiza. Ezinye izinto azifuni ukuthi uzele ngomoya ophansi, ngomoya wevangeli. Zifuna ukuthi ulwe. Ngiyakhumbula uRuth angithi wayishade nendodana kaNawomi. Uthe ama sekushona amadodana sebehamba uNawomi esebuyela la ivela khona kuIsrael. uRuth ufuna ukuhamba noNawomi. uNawomi uyamchitha uthi akulungile uye lapha. Wena wangaMowabi uzofika wenze njani lapha ezweni lethu? Awazi umuntu, awusenandoda, uzofika ube ungenagama. Wathi la ufa khona. Wathi uRuth eNawomi ngihamba nawe mina. La ufa khona ngifa khona. La uya khona ngiya khona. Ezinye izinto idinga inkani. Nanazi wayingazi uRuth ukuthi ngelinye ilanga uzoba i-great grandmother kaJesu. Yabo manje usestorini ukulayini wemessianic uRuth, ukulayini wezizukulwane ezaletha uJesu emhlabeni. Kodwa inkani abanayo ezenza into idinga ukuthi ube nenkani bafethu. Sidinga ukuthi ulwe. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga siyothenga imoto nomyeni wami. Masifika lapha egarage sasoyithenga cash imoto. Masifika lapha egarage ayisifike sibuke phela imoto ezikwi-budget yethu. Yabo ukuthi ke niyabuka nibuka imoto ezikwi-budget yethu. Angibone ngibuke bese ngibona enye imoto. Ngithi inhle le moto nomyeni wami athi ayazi ayinhle le moto kodwa asi-afford. Azidlule. Ngivele ngivula i-passenger. Phela ngithi ngiyi-passenger princess. Ngibale ngihlale khona ngisabona moto eyethu. Le moto eyethu. Abuya athi hayibo yindaba wahlala lana. Ngithi hayi ngoba imoto sengiyibonile. Hayibo asi-afford nje le moto. Ngithi le moto sihamba nayo yethu. Kanjani ngoba uyazi nje imali ukuthi kokwenzi. Ngithi le moto yethu. Nangempela sahamba. Ngathi sihamba sisendleleni. Afona one of our big clients. Afona athi ngidinga ukuthi kunganjani ngiyithole kusasa. Afaka imali client. uNkulunkulu waphendula ngalilanga. Ngoba yabona kwesinye isikhathi amandla kaNkulunkulu, ukusebenza kaNkulunkulu kumele kuhlangane nokukholwa kwakho. Ukuthi ukukholwa kwakho kungakanani, kumele kuhlangane nefaith yakho, ne-stubborn faith yakho. Bese uNkulunkulu eyakuhlangabeza. Nangempela ngakusasa sayithola lo moto. Sayithola. Mina ngikhumbula uNkulunkulu abama umkholo uNkulunkulu engivulela umnyango engazi ukuthi ngoNkulunkulu ngoke ngihambe endaweni enje angingene endaweni uNkulunkulu angivulela umnyango. Ngase manje ngifonela umyeni wami ngimtshela ukuthi we baba ngawuthola umsebenzi enda. Wathi hayi unamanga. Nangempela ngixoxela elinye ilanga leso story kodwa ngithi mina amandla kaNkulunkulu mawahlangane nokukholwa kwakho, stubborn faith.